Sizilanda njengoba zinjalo lapha ku-Facebook. Njengoba sazi-ke baningi omaskandi abakhona nama-page athinta omaskandi. So siyasingena sibheke ukuthi-ke yini eyenzakalayo. Right, umaskandi trends lapha ku-Facebook ube ne-post lapho uthi uKhuzani ufakele isithombe ephejini lakhe. Lesi senzo sishiye abaningi besola ukuthi beyothenga umhlaba. Kusho ukuthi isiqiniseko sazodifenda aze aqothuke izenzo. Lapha uMfethu News one-channel lapha ku-YouTube ubhale kanje, usola ukuthi uKhuzani sekumunye umqondo ubonakala egqokisa okwefama impela. UGawuzi uziphefumisa ngenxeba izithi wasishiya i-question mark laphana kulesi sithombe sokuqala. Right, ngayo le post abakhuluma ngayo uKhuzani uthi isisulu sedlakazi. Ukhuba sewaba nenye i-attitude, sewaba nomunye umqondo wokuthi mayenza izinto a-understand ukuthi sesiphila esikhathini sikamaskandi, esikhathini sokutrenda, esikhathini sokuthi uma wenza into usheshe uyikhuluma kuye kumosheke izinto ey'ningi. So uya-understand-ke i-game usekwenye i-level yokwenza izinto. Lezi y'thombe ay'sherayo uKhuzani azange asho lutho, ukufakile nje lokho akufakile wasey'thulela. Mina njengomuntu obuka umaskandi nowaziyo umculo kaKhuzani no-understand-ayo umuntu oyena uKhuzani, kuningi uKhuzani asekushintshile before abekwenza namanje. Lokhu akwenzayo manje into enhle kakhulu, kangangokuba ushiya abantu benemibuzo bekhuluma beqede bese yafika uMfokaMpungose esefika nenye into ehlukile kunalento ade beyicabanga. Ku-right kakhulu ukuthi abantu begese ukuthi what is your next move, yini ocabanga ukuyenza. Vele ku-TikTok, vele ku-YouTube abanye bambalwa, hhayi bonke, vele ku-Facebook kusezokhulunywa ngazo lezi zinto uKhuzani azenzayo. U-Google usazosebenza, uMeta usazosebenza, kuzofika iy'krinshoti bekekelezele izinto ey'thize ukuthi lento ayisiyo-original, unamanga, angeke akwenze ukuthi lento eyabani kanjani kanjani. Vele kusazoguga amakhokho kwezinye iy'nsizwa lapha ku-TikTok. Ama-live asazokwazi futhi uKhuzani njengamanje upha abantu ama-topic okumele bekhulume ngawo kade bengenawo. Iyo into engiyithandayo ukuthi uKhuzani mayenza into noma engakhulumanga lutho, kodwa kukhona umuntu ozokhuluma asho into ehlukile, akhombisa ukuyiphika lowo muntu leyo nto leyo, eze ne-proof umuntu okungeyakhe azikhandele kuphi engqondweni yakhe. Manje ngabe sebeyabona abantu ukuthi i-game isihamba kanjani. uKhuzani uyabayuza abantu, ubayuza kabuhlungu, ubayuza ngenye indlela and futhi abana-chance, ayikho futhi into abazoyenza. Uma uKhuzani eveza something, automatically abantu bafila be-obliged ukuthi kumele beyokhomenta, beyofaka imibono. Ngoba yini? Bayalobisa, iy'nhliziyo zabo zihleli zingaphandle. Angazi ukuthi kudalwa yini lokho, kodwa kwenzeka kanjalo. Sekuyisikhathi abantu ukuthi-ke befunde ukuthi eyaseMandala isikomunye umkhakha, isikwenye i-level. I-game ayidlalayo angeke abantu besayi-understand-a, angeke besayiqonda futhi ngeke nimbone uKhuzani uma esefika uqhamuke nayo, ngoba indlela eza ngayo uyangi-surprise-a nami, angisazi. Akunankinga-ke thina silokhu sivezile izinto ezinhle sokusayalisa and uKhuzani uzenza amabomu lezi zinto elokhu ay'veza. Vele ufuna nikhulume, uyazi vele nithanda iy'ndaba, niyalobiza, iy'nhliziyo y'hlezi zingaphandle, nifuna ukulawula, nifuna ukukhontrola yonke into ezenziwa abaculi. Manje waku-understand-a uKhuzani ukuthi la bantu bakanje ayihluphike indaba. This is how we go to play this game. So nina niyi-part and parcel yale game edlalayo la, niziyuza nina without realizing. Akuhluphike lokho, nani nikhuluma nje nihambe niyodifenda nje noma into ingaqondene nani ingesiyona ini, engenzeli nina ngoba nithanda ini, amaqhawe enu, nifuna abengcono. Kodwa umehluko ukuthi-ke akukho ningakwenza ngalokho, angeke kushintshe lutho ukukhuluma kwenu, angeke kushintshe lutho ukukhomenta, nenze ama-videos, nigxeka, angeke kushintshe niks. Kunalokho nilokhu nimkhuphele phezulu njalo. Ngiyohlale ngisho lento, ngiyisho nanamhlanje. Ma-Blue Nation kuyomele kubonge ukuthi nineqhawe elifana noKhuzani Mpungose. Izinto ey'ningi asazozenza ezinhle kumaskandi kumele niy'thokozele, niy'thokozele ukuthi uyacabanga, ujulile. Maningi amaphrojekthi uKhuzani asazovelela kuwo, asazokhula ngaphansi kwakhe, okumele siwalindele. Nakulo nyaka-ke kukhona okusazolandela okunjenge-All White Spring Picnic, i-album yakhe nokunye nokunye asazokumemezela, nalokho alokhu ekuveza kancane kancane.
Bekuyilokho nje sibonga sokuthi uKhuzani whatever lento ayiplanayo asithembe ukuthi into enhle, into enkulu futhi ezoshintsha umaskandi ngoba into encane uKhuzani ayenzayo iba yi-trend ukushintsha umaskandi kube nama-live angapheli ubusuku nemini kukhulunywa kudiskhaswa. Msakazi.